Zasha umthandeni lo ngisho vengane kwabanekani bafowethu this time lapha eWoolies sidila no Spotify bafowethu sidila no Spotify sidila nama streams ngiyacela bafowethu ukuthi njengoba nje sidedela iDubai ngicela nidlale ku Spotify kulula ukudownload ilink ikhona epage la Mthandeni SK uzongena nje lapha uyilink then bese udownloada and uyakuvuma udlala ngisho mahala Spotify wonke umuntu abane Spotify iWoolies nje sidlala ku Spotify ngiyacela ku-YouTube so nje lapha yana umbila khahlela uphawu lapha siphula khona ihouse ibabheka kodwa nje Spotify iWoolies sidlala ku Spotify. Thank you. Wengane sawethu impela sibona lapha na ke igcwamele ishantsha bake belidlulisa ke umyalezo malunga ke nomsebenzi wakhe ke umusha kubathandi ke nabalandeli bomculo ke maskani njengoba ke begcizelela ke enxusa ke bona ke abathandi ukuthi ke ebagcela kakhulu phana ku Spotify ke ekudlaleni phana ke ingoma ke zakhe kanti ke wengane sawethu impela kube seveza ukuthi cha impela ke ingoma ke eDubai ke itholakala phana ku Spotify ke kuphela hayi ke wengane sawethu impela ke thina ke simboso sithi MTV sithi bafowethu ke ake sehle ngobonda idibana yona ivideo ilandelayo.